Namhlanje ngifuna sibheke olunye udaba nodokotela njengoba simbamba nje abhize ematasa. Sawubona dokotela. Sawubona msakazi. Kuhamba kahle? Hayi hamba kahle. Ijob. Nkosi yami. Namhlanje ngifuna sibheke dokotela, uyazi hleze sibhizi ngabantu sisiza abantu ngendlela ezahlukahlukene ikakhulukazi ngapha emkhakheni wesintu. Nesikholo. Umfundisi dokotela. Alright, kuhleke. Sifisa ukubheka la ezinye izinto ezitholithize ngamabantu noma ke abanye abantu abahambe beyikhuluma eitradini njalo njalo. Uthola ukuthi athi umuntu ophuma ejele noma estokisini kumele agezwe. Okay. Ngabe kuyiqiniso? Msakazi kuyiqiniso nje ngoba nala ngibhizi ngibabukela bakhona sekudeni lokubabhala babuza bayabhala uma umthetho ukuthi lokwesintu uma ke waboshwa ufuna ukuthi ugeze msakazi. Alright. Mhlambe asicacisele kokuboshwa ukuthi uboshwa ngandlela yipi? Mhlambe uyatokiswa uphume ngebail noma mhlambe mawuphuma ejele phakathi okwenzakale ini. Okay. Wangena nje emva kwe-ekhiya. Okay. Ugeze msakazi. Okay. Noma ngene emva kwejibi ufuna ugeze because soze kwaba khona igama elibhoca elingekho right. Uma ngabantu abafuna ugeze msakazi, umuntu oshonelwe. Okay. Umuntu oke waboshwa. Alright. Umuntu oke wabulela umuntu. Okay. Yathize ukubona moslo. Kwenzakalani mangagezanga ngiphuma ngaphakathi ejele? Uphinde ubuyele msakazi. Uzophinda ubuyele? Ngasikudala uphinde ubuyele futhi. Lilishwe liyakulandela kahle kahle. Kwenzakalani uma ngabe ngishonelwe ngagezanga? Uba namabhadi uba nethunzi lemnyama. Into zakho zezathi ziyahlangana phinde futhi zishabalale futhi kanjalo. Okay. Amaphoza wathula abantu abaningi abareshi uzima kakhulu. Kunabantu abamshadweni abakhona abafuna ukuphuma. Khona bangaphandle abafuna ukungena. Understand? So bengisifisa ukuthi uma ngathi yes kube kuya nami umozoba namakoti. Okay. Uma uzonosilisa ngathi ungaboshwa kucala ulicala kube uNkulunkulu ucela ukhuleke. Kubuhlungu divorce nomuntu sinake into enkulu because of inkinga ezikhona lomhlaba akulandele ini amasiko msakazi. Kwenzakalani mawugwaze umuntu akangafa? Wangafa. Ngiyageza nakhona. Msakazi mina ngisuka emakhaya. Okay. Sisizo semakhaya uthi kufuneka ukhiphe igazi. Okay. Uma uwakhipha igazi emphakathi bafuna inkomo ekhayeni, bafuna inkomo eyogeza umuntu omgwazeli. Bafuna inkomo yokuthi iye emphakathi. Okay. Shuma ngama kuyingozi kakhulu ngoba sesiphila lokushini emadolobheni abantu bayagwaza nje umuntu akusiza la ngesibhanga sisiza la ngomeze into wrong leyo msakazi. Mawubulele balekile ukuthi ugeze. Balekile ugeze ngoba umuntu ombulele uzakuhlupha msakazi kakhulu. Uma unothi ukhwela ngemistake uzogeza iyafuna ugeza lethunzi. Uyakwazi ukukwenza konke lokho okhuluma ngakho dokotela? Lo msakazi ekhaya siyakwenza kufanele ukuthi uthola ingozi yemoto walimala nothi awulimalanga. Ube sikhiphele ilungu lokuthi emboza ukuthi ingaphindi ibuye kuwe sabe sigezele emawele. Okay. Ngikhona idolo nje likhulu elikwako nje kanje sigezele kuwe ukuthi le nto le bebayenza kuwe mayibele emuva bafuna wena abangena phakathi emgodini. Usempumalanga eMkhondo ngiseThekwini ngiseGoli. Ngithola kanjani usizo noma mhlambe njengoba kuye wakuveza ukuthi uyafika eGoli uyafika eThekwini? Uhambo usimise estradini usithatha imali usilaphela khona noma kwenzakalani? Msakazi engakusho ukuthi abakwela bakhona emakhaya bazangicolela. Uzobona ukuthi benisa kulebe estradini kancha. Idlozi nama livume lokho. Mina ngilapha ngaphela eGolvez ama-Beatrice eMpumalanga. But ukuthi sengikhande iwasho engiboniswe zona emoyeni sengizikisela abantu lewasho ufike nje ngimi la ngiba khona bayithenge bahamba ofuna ukukhuluma nami indaba deep angafika kimi ekhaya esigodlweni but umkhuleko nje igama kaJesu ini noma ngukuphi noma seJozi noma seThekwini ngafika kumwenza umkhuleko okay sibala umuntu but ngithi abantu abadala udiyana hlale phansi esigodlweni lapho ke intinte khona but lokuthi ngize kubo ngisuke ngilethele ini lewasho phela kungaphela esigabeni msakazi. Sikuthola kanjani engcingweni? Noma lo 071 5292 117 073 1044 262 Thandaza Dlamini subscribe bangakhohlwa ababule bakhona emakhaya uNkulunkulu abe nabo. Hopefully ku Facebook uyeza amadozi. Amen. Kulungile, please subscribe Thandaza Dlamini YouTube channel.